Uphakathi emotweni yakhe ephenduphenduke naye amahlandla ambalwa uNtuli yabe seyihlala ngawo amasondo yaqonda. Uthule akanyakazi kwakunyakaza nelangabi lomlilo liba lokulikhule njalo. Lana kuyasha kuyangqonqa. Yisihlahla. Sishawe umphezulu, izulu sabe sesivutha sikude eduze nemoto kaNtuli esashunqa. Yiso lesi ebesibenguka ilangabi siyasha. Umsane ikuphi inkinga yakho kanti mzukulu wami awulaleli awukhuzeki awubuyiseki nasendleleni usuphinde wangcolisa igceke lakwaNtuli ngalomkhubo wenze nalo wesimame esikhuza njalo ngaye ngamaphupho kodwa ulaleli Dumsane lamanyala ke owenze naye ngesikhathi umakoti wethu esaye kwaLuseni ayanyanyisa phezu kwalokho niwenzele endaweni okuhlezi thina kuyo indawo enomsamo. Ucabanga kanjani kanti wena ngane yini inkinga yakho ngempela Dumsane? Abukisise leli khehle likhuluma nayo uNtuli ubukeka esadidekile kungathi uyalifanisa. Ibuye kancane ingqondo ukuthi ulazelaphi amoyizele kancane. Ikuhlangabezileke manje Dumsane masambe khona manje nje. Ikhehla belulona leli uMankosi yaseke waba nengxoxo nalo ngaphambilini. Mkhulu Vusikhaya. Mkhulu wami. Hoyibo. Ngaze ngajabula ukukubona. Asahambe mkhulu kwahle kancane mkhulu. Wena washona. Manje umuthi asambe. Hoyibo. Ngabe uzolanda umphefumulo wami yini mkhulu? Owawukuthunyiwe ukuba uzokwenza kulomhlaba awukwenza inhlobo siyazama ukukududulela ngakhona kepha lutho awuhi Dumsane asisekho isidingo sokuba khona kwakho lana. Kuthetha umkhulu Vusikhaya Ntuli homile lapha eduze nesicabha somshayeli emotweni kaNtuli. Ubusiswe ngabantwana ababili. Oyedwa wabo ubaluleke kakhulu mzukulu. Kodwa inzondo yodwa iveza kuye lo mntwana owemvelo. Laba bantwana ke bangamawele ngabo kubuyiswe emhlabeni uyihlo okuyingane yami kanye nonyoko okungumakoti kayihlo. Bona laba abazala wena Dumsane bazelwe kabusha ngalaba bantwana bamakoti. Ukumvikela ke lo mntwana kuwe nokuvikela umakoti wethu esakhethela yena umele wena usuke eduze kwabo inguna phakathi usuthinte nomntwana oyigugu kakhulu kuthina ngamandla abekwe phezukwe yakhe impilo Dumsane. Woza Dumsane bambelela lana esandleni sami masambe manje nje masambe. Athi uyakhuluma uNtuli lingaphumi izwi abone kukuhle ukusondeza isandla komkhulu Vusikhaya ubukeke lwamkela lolu hambo okuthiwa mabalithathe ngelokufa lolu hambo kube sengathi kwaphimbo lelalizwayo selizwela kude uNtuli.
Ezwe ukubanda okunamandla okusuka ekhanda kwehla njalo ngomzimba uNtuli. Ehene bantu nansi inhlekele le, phuthuma maNkosi, phuthuma nansi indoda ifa. Aphinde uthelekile ngesigubhu sokuphuza bhunyela uNtuli ngamanzi ekhanda ehle njalo emzimbeni futhi. Usheshe wabuya kwaMhlongo uthelekile njengoba efike engakabuyi esibhedlela uMhlongo. Ubese eshiya impongo ayibophele ngaphandle kwesibaya sezimbuzi. Hayibo Ntuli vuka yimina uthelekile. Okokuqala ngikhohlwa ila iphenti lami lapha kwakho. Uzongisiza ke. Siza umphefumulo wami uvuke yengaze konoma Nkosi idilozi lami weNtuli. Ubesuka Ntuli endlini uthelekile ngesikhathi bekhuluma nomaNkosi nakho bethethiswa ngoNtuli ngokucevuza izindaba ebeyena elambile. Kucaca ukuthi bekunomkhuba phakathi ukuvakashelana kwabo. Aqhamuke egijima naye umaNkosi nesisha ceke esiphongweni esinye isibazi. Izibazi liziolulama mphefumulo lapheka. Isibazi Ingozi lena yenzeke eqeda kuphuma uNtuli akakude enhlobo nasekhaya. Abambisa uthelekile umntwana umaNkosi azama ukuzivula lesi sicabhe simhlule wancama uthelekile sibambelele siqinile. Atibule kwaNkosi umntwana azaqhansa imthambo uzama ukuhlenga umyeni wakhe nakho uzivuleka. Baba Ntuli ngiyacela. Myeni wami vuka. Ngale ngenzeke lonto Ntuli ngicela uvuke. Akhwehlele edonsa nomude umoya loNtuli enyakaza sakuthinteka kabuhlungu kwezinye zezingxenye. Utubekile lo mzimba walendoda. Aphuma emotweni yadidizele. Aqalaze yonke indawo elana eduze kwamehla akhe. Uphi? Useshonephi? uNtuli elunguzana ngaphakathi emotweni nokho ayilimele imoto yakhe ngaphandle kwengilazi yangaphambili eshayekile iphahlakile. Hayibo weNtuli, uthi uphubani manje makwenze njani? Athatha amanzi lawa aphethwe nguthelekile uNtuli ewaphuza sakwajikijela emva kokubuya komqondo ukuthi ube ivakashole umkhulu wakhe ongasekho nakulomhlaba. umaNkosi aphakamise lokuthi uNtuli kumele aphuthume esibhedlela kepha nqabe ale aphethe uNtuli. Isibhedlela sani? Anginalutho mina. Angidinge exilongwa futhi ungasikhathazi njengami mfazi. Nakho umaNkosi ethikamezwa isithombe esiqatha kule ndawana enalokhu kokuzisithi ilanga uma libheke kuwe. Maqondana nalesi sibuko sokubuka ezisuke zikulandela ngemuva izimoto. Hayibo Ntuli, lesi sithombe lesi isithombe sikamkhulu wami leso maNkosi. Buyisela lalo sithathe khona. Awumazi kwakumazi lo muntu wawungakafiki nakulamagceka koNtuli eshona. Buyisela lapha. Habo ngibuka isimanga umkhulu wakho naye wena mehla lihlaza njengalawa kaOwemvelo uNtuli. umaNkosi ebuyisela isithombe njengoba uNtuli ebuka owemvelo azinwaya amakhala sengathi ayamluma ubengakaza ayinake le yokufana kwamehlo omntwana kaMaNkosi nawamkhulu wakhe. Acwayize kaningane ecabangisisa. Kodwa ke wena ke maNkosi usudliwa yini ke manje esiphongweni? Ushiswa yini ke futhi nasengalo? Hayibo Kwenze njani ntombazana olinyeswe yini ntombi? Uthelekile lo wesondela kumaNkosi embukisisa angaphenduli lutho umaNkosi abuke uNtuli. Into elimele lana nansi imoto yami nje kwaphela. Noma ilimele kancane baba imoto kepha sesibonga umphefumulo osindile Ntuli. Ukulimala akusasho lutho kwejwayelekile. Kwazise kuningi okusilimaza endleleni yempilo Ntuli. Okunye kusilimaza siqhubeke siphikelele sikunakekele kepha akubongi. Ecweba izinyembezi umaNkosi. Hayibo wentombi, ukhuluma isiZulu impela kodwa nje angikuzwa nhlobo nje ukuthi uthini mina. Uthelekile enika uNtuli oseduze kwakhe ingane ngenhloso yokuyidlulisela kumaNkosi. Ikhala ubuqanduqandu ingane esasondeza izandla ethi uyayamukela uNtuli. Ayiphuthuma ayithatha umama wayo naye obukeka sengathi ubevele engafuni ukuthi idlule ezandleni zikaNtuli. Bathi kamezwe lo muntu osondela kubo ngehubo. Yiculo. Nangu lo muntu esondela komaNkosi
usuka egcekeni kwaNtuli uhamba ecula nelingazwakala ukuthi lithini iculo ngezandla uphethe okuthile kusasigqoko ubaloku ekukhipha ekufaka ekhanda ungafunga ukuthi uyakudansisa. Yeyi wena bada lento odlala ngayo wena uyabona ukuthi yini kodwa? Uthelekile loyo abuka uNtuli abuka uBhadabhada ngathukile amehlo. Imina lona ozitholele lesi sigqoko laphana ekhishini kwababa uNtuli. Uyasigqoka uyasikhumula lesi sigqoko kuhambisana neculo leli aliculayo. Ayibo, thelekile makhelwane wami. Akulona nje iphenti lakho lila adlala ngalo uBhadabhada athi isigqoko sasekhanda. Ntombazane bukusisa bo. Kuthuleke lana uthelekile ebuka uNtuli. Ovele wazibukela ezintabeni sakuziba lesi simo. uBhadabhada bukisise naye ubezitshela ukuthi isigqoko usiyaqaphela ukuthi lutho akusiso. Iphenti kanti lakho mamana mithatha. Hayibo kwahle makhelwane wami. Kwahle weBhadabhada. Uthena lokhu ukuthola ekhishini la kwami ikhishi mfana wami. Evuma ngekhanda ehleka esuka ehamba uBhadabhada. Kucaca ukuthi libashonele labantu.